Manje Macingwane kanje uthe ubani? Mina ngubafazi basemahlaba niyahlupha ngokuphila amadodeni ebentshotha inkomo zobaba. Ha, Ngangizwa ukuthi ngithini? wathola kanjani? Lezi ibongo ngiyithole nini? Ngithi kwaku-2007 la ngasekupheleni kwawo mangingaphosisi. Bengisebenza emayini la eDelmas. Oh, Ngaleso sikhathi ayexakile amasele enkomo lapha emahlaba. Nephoyisa lingangeni kwase kuhluleka amaphoyisa. Ngaleso sikhathi ungqongqosho wamaphoyisa kwakubani kwakuCharles Nqakula. Ngangizwa ukuthi ngithini? ngiyamkhumbula. U-National Commissioner kuJackie Seleni, imeya semzinyathi kwakubani kwakuyena. Ngibakhumbula kahle. Uyangizwa ukuthi ngithini? Kunendoda lapha nokwakuximba okwakuyiyona eyayisatshwa kakhulu. Yayinganqeni leya ndoda ukuthi mayisifikile emzini wakho ifike ivulele zonke inkomo esibayeni bese ikumemeza. Mangabe ubhengu izokubiza ngesibongo sakho mangumkhize izothi wemkhize sengifikile ngiyayithatha lezi inkomo mawunenkinga phuma ngikubonisa unyoko ukuthi kanyoko. Uyangizwa ukuthi ngithini? Wasophuma mfo. Ungabe usaphuma manje sasho kanjalo? Isifikile. Ngeke usaphuma phela. Uyangizwa ukuthi ngithini? Ngaleso sikhathi ngila eDelmas emayini ngehla nje special sengifonile kuthiwa nakithi usefikile wenza isifanayo. Ngaleso sikhathi bekusekhona inkosi leyakithi uSimakade ngahamba ngawubika. Engathi umoya wakho ngalala ngokuthula. Hayi ngiyobika ukuthi cha nangu uXimbe ezothatha zonke inkomo zakithi ngenze njani. Ngoba manje namaphoyisa ayasaba ukulanda inkomo lapha emahlaba. Akungeneki. Athi uSimakade hawo uma kunjalo ke ngoba namaphoyisa afuna ukungenelela kulolu daba. Ayi mina ngibona ukuthi zenzele ngendlela yakho. Hayi cha ngibongeke bese hayi ngathi ungahamba kahleke.